Quba mntaka baba. Khona babheka. Ngizwa nginukela umfula wegazi. Ngisho kanjani? Ngibona ithuna ekufanele ukuthi mina nawe silimbe. Ngoba khona ekufanele ukuthi alale khona phakathi. Usho bani? Ngikhuluma ngongubani ikhansela. Ikhansela. Hey wena ehlisa umoya. Ikhansela lesikhuluma ngalo liphethe abantu abaheavy kambi. Anginendaba mina nalokho. Ngihlale phansi ngadla amathambo engqondo ngakucubungula konke lokho kusuka ekuqaleni kwaze kwafika ekugcineni. Khona babe ufuna siboshwe mina nawe. Hey ndoda. Uyazi ukuthi ukuze leli khansela limiswe ziningi idumo elikhiphile. Mina into ekade ngiyicabanga wena kufanele ukuthi manje uthathe lesihlalo sokuba yikhansela. Khona babe uyalazi ikhansela kahle kahle. Hey! Sitha seqhuma. Khona babe Mana sitha seqhuma. Ndoda usebenze kanzima. Ya. Ungena door to door. Ya. Abantu bekholelwa kuwena, abantu bethemba ukuthi wena umuntu ozomisa uthathe lo bukhansela. Ajika wena wanikeza lo muntu. Manje lo muntu akayigcini idingo zomphakathi. Ya, akayigcini kade nami ngimtshela ukuthi abantu bangibuza ukuthi mina ngibathembisile ukuthi bazothola umsebenzi. Abantu ngibathembisile ukuthi bazothola umgwaqo. Abantu ngibathembisile izinto eziningi kodwa ukansela uyamazi nawe. Uthini ngalezi zalikwazi ezithwele kanzima? Akekho ngisho umuntu oyedwa walandela ubalandela amaphilisi. Kodwa ukhona wena. Ya. Uyehla uyenyuka udlala leli khansela ligqoka amasuda abiza lithenga izimoto ezinkulu. Engabe kuba wena indoda ube nesibindi sekuyisona ke isikhathi mntaka baba sokuthi ya. Ngiyayibona lento lesihlalo kube esakho. Ngabe sami Isho ukuthi ngiyikhansela mina manje. Ngiyikhansela. Isho ukuthi le ndoda ekhona siyayisusa. Khona siyayisusa. Siyaqeda ngayo. Qeda ngayo. Esami isihlalo sokuba bekhansela. Ngisho Esami lesihlalo sokuba yikhansela. Yabona ke manje mntaka baba. Ya. Sizokwazi ukuthi senze izidingo zomphakathi. Ziningi izingane owaziyo mntaka baba ukuthi zizintandana zinakiwe ayihlali namuntu. Ngiyakwazi ukuthi unothando labantu. Ya, unothando labantu mina njengamazwi ikhansela. Ngicela ukuthi ke namhlanje wazi ukuthi uma uza kuthiwa ikhansela lisekho emhlabeni azi ukuthi ngiyobe sekelisuse. Yabo.